Sanibonani babukela emakhaya beingwane njengamanje ngibukela ekhaya la ukhona usibukela nje bukhoma uhlezi nathi ke thina ke bakithi ingwane media kanti okhulumayo uyena ku TK sikhona ke la eLivelani la sikhona njengamanje endaweni ekuthiwa kwaMthande enogogo kakhulu nomkhulu la khona befika khona bejatshulisa benzela zonke izinto abenzelwa zona abayidingayo nothando lo lapho balithole kahle kahle ke sibiziwe la sikhona njengamanje la kwaMthande sibizwe software noma yona ke organization ebizwa kuthiwa ke i-Crime Prevention Youth Desk under CPF yaseNtuzuma ke khona la e-police station la sikhona njengamanje kule ekhaya ke njengamanje senibadansa ke abanye bayihambela zethu nabahleli bomcimbi njengamanje sizwele ukuthi beze bacabanga lokusuku namhlanje ukuthi abenze lokho abakwenza namhlanje labo gogo bekuthekeni noma mhlawumbe kunani enhlizweni zabo ukuze benze lokusuku kwamanje nje awungithi nje shelele mbukule ekhaya kancane ngisawubalana ngizobuya nabo nje bephila benjalo sekuza nabo kuwe mbukule ekhaya nokwakho nje hlala kanjalo. Alright ke mbukele ekhaya sibingelele ke dadewethu linjani mfowethu? Yebo saphila njani? Siyaphila kakhulu. Mhlawumbe ke phinde futhi ke ubukele mbukele emakhaya bese uyachaza ukuthi wena ngubani wakabani and wena umsebenzi wakho njengoba ukhona la ekhaya namhlanje ngomthando. Ngibingelele kubabukeli igama lami uSimangeli Sibongo waKaNdwandwe qhamuka ngiseNtuzuma kwi-police station seNtuzuma ngi-Youth Crime Prevention Desk yakhona mina ke ngu-chairperson we-Youth Desk executive. Umsebenzi wethu ucishe ufana nowe-CPF ukuthi thina sisebancane silwisana ngobugebengu siyaqapha nje emphakathini ngobuningi sihambele nezikole siyoxwayisa ngobugebengu umsebenzi nje kanje. Alright namhlanje ke ngithe namhlanje xwayisa ngobugebengu akonibe ecela indaba yobugebengu nani stuff but namhlanje akonibe la kagogo kaMthande izobajabulisa athele ama challenges mhlawumbe ukuhlela konke lomcimbi ngicabanga ukuthi yini abantu abama-host an-event then bethini nje mhlawumbe imapha yakhona entennis nisinanqomoza bangavulwa engifisa ukuthi mhlawumbe next time if kwenzeka futhi nithole i-chance ukuthi iphinde bajabulise ogogo engafisa ukulekelela khona as i-Lentuzana organization. Oswina namhlanje besihlele uhlelo lethu ukuza kukhona ogogo kodwa nangakuqwashisa ngobugebengu besiqashisa ngabo ngabazukulu ngabahlala namazukulu emakhaya so bayadinga ukuthi bebe nolwazi singabe bhekana nenkinga mhlawumbe umzukulu edla idakamizwa bayazi ogogo sebezothinta abantu nathi basazi sisebenza kanjani.